Sabinja. Yena ngicela uzongilanda. Hayi man noma la ngakhonja la ekhaya. Hayi ke drama. Musukuthuka izoba right. Akhonja la ekhaya. Abengazi kanti ukuthi umuhle kanje. Imphesini. Abe ngithi wedlala ngami yazi. Sobona sithandwa. Hayi. Uqonda ukungitshela ukuthi we abo uqonda ukungitshela ukuthi at 21 years usahlala kule endlu RDP awusebenzi awunalutho. Umthethoko awungitshele uhlose mayelana nami nawe ndaba mina. Ngicela imali ngifuna request Uber. Ngifukama ngekhaya ngiyangikwazi ukuhlala la mina. Uber anginamali mina nomalanga into engizoyenza nje ukuthi ngizokhapha ngiyokushiya eThethered. Wow. Yazi uyinja wena. Uyinja abo uyinja. Ngihamba ngekhaya mina. Ngicela udelete inamba yami, delete ithombe zami, delete yonke into nami. It's over. Hawu. Umthetho kamasipala ba-expect ukuthi thina sigeze ngani ngempela ngempela. Siphuzeni. Sibhoshe kanjani-ke ngoba phela namanzi okuflasha wekho. Hayi mana abacabanga amasipala shema abacabanga. Hawu Chomi dede. Usungibizile ngafika-ke yini kwenze njani? Hawu Chomi. Unjani yazi dala ngilindile la. Kodwa ufuna ukutshela yona shema. Usebenze njani? Uyabona lo guy lo obungifakele yena ukuthi ngiyomithapha naye. Ngicela ukutshela ukuthi kwenzakaleni. Yabona ngithi bengihambile ngiyomithapha naye ngifuna ukuyobona kwakhe. Lento lesibona online akuyona kahle kahle. Yena uhlala emjondolo. Lento encane engaka kuyanuka kunuka ikhwapha yonke into khona phakathi. Akanasiteza akanasithabathaba yena. Akanamenshi. Hayi unamanga akwazi phela lo muntu lo urishi kabi ngisho ungambheka lapha ku Facebook efoni naphikisa mina manje ngathi ngiyakutshela ukuthi ngifikile mina lapha ngathola indlu inuka phu indlu engaka thini le kopkopi sizohlala kanjani lapha ngathi ngihluphekela kwamina sengizoyifaka ukunye ukuhlupheka futhi uzombona ukuthi lo muntu unemention unemizi like phatha ama-iPhone 17 nje ikhandelwe yena especially unendlu hayi ngicheckile mina kulokhuza ku Facebook athi ngiphinde ngichecke futhi ngiyabona hayi Chomi moso lo muntu moso unemali kahle hawu Chomi uqonda kungitshela ukuthi mina ngiyikhiphe iqatha lenyama emlomeni ngelahla le kude ichance Chomi lo muntu phela uzongithengela iPhone angithengele frontal. Yo, ngaze ngayilaya shem. Chomi ngiyacela ungisize tu. Ngikusize ngani manje Chomi yaka. Chomi yaza ngithi bengikwatile so ngase ngagcina sengidelete inamba zakhe ngiyacela tu ungifakele zona Chomi ngifuna ukumfonela. Hayi wena kahle uyamfuna nje wena lo mfana ukuthi awusasho. Okay, let's phone yakho ngokufaka. Ngiyabonga. Hello. Yebo ubani lo? Hayi imini isithando sakho. Isithando sami mina ngingasithandwa. Hawu baby awusayizwa manje Vusi yami. Lahlekela ubhebe wakho yini? Kahle ubale khulumayo. Noma Themba. Angithiwa kubeka kwacaca ukuthi usufuna ukuthi ehlanganise nami ufunani? Awu yazi isithando sami. Ngiyeza njengamanje lapho. Chomi ngisacela ukuthi ungigadela amanzi masebuya ne. Siyahamba ngisakulomlisa mina ngeke ngizengidlala amantombazane. Ngiyeke imali nje kanjalo. Hayi ke. Phela ngizela ngalokho mina. Kufanele ngihlale ngedwa manje emzini wabantu. Hayi lo uyangibhedela lami ngiyihambela manje mina ngiyangidlala.